Bazalwane, angizukuba kwanda kakhulu, ngizocela nje ukuthi sivule incwadi zonke kanye kanye engizoyikhuluma ngazo. Sizoqala ngoJoshua, Joshua 2, Joshua isahluko sesibili. Siyoqala ukufunda kuverse 1, bese siphinda futhi siyovula laphaya izenzo zabapostoli chapter 16 kuverse 25, bese kuthi engiyogcina ngayo amaHebheru 11, amaHebheru 11, lapho nje siyofunda ivesi eli-1. Ngiyacela ukuthi umama Masango bazalwane angifundele lapha na kuJoshua, Joshua chapter 2, uzoqala ukufunda kuverse 1. Uzoma la esengithi akame khona. Inkosi omsinibusise. Cela ungifundele mama Masango. Ngiyabingelela abazalwane egameni lika Jesu. uJoshua uchapter 2 uverse 1. Isihloko sithi izinhloli zithunywa eJericho zamukelwa nguRaheli. Verse 1. uJoshua indodana kaNuni wathuma ngasese eseShithimi amadoda amabili abeyizinhloli, wathi, hambani nibone izwe neJericho. Basuka bafika endlini yesifebe esigama laso nguRahabi, balala khona. Nkosi yaseJericho yatshelwa kwathiwa, bheka, kwafika lapha ebusuku amadoda abantwana bakwaIsrayeli ukuba ahlole izwe. Inkosi yaseJericho yathumela kuRahabi yathi, khipha lawo madoda afikile kuwe angena endlini yakho, ngokubezile ukuzohlola izwe lonke. Owesifazane wayesethatha lawo madoda omabili wawathukusa wathi, kunjalo, amadoda afika kimi, kepha ngangingazi ukuthi avelaphi. Kwathi ngesikhathi sokuvalwa kwesango lapho sekumnyama, amadoda aphuma, angazi ukuthi ayapi lawo madoda. Sheshani niwaxoshe, ngokuba niyakuwafica. Kepha wayesewenyusela ophahleni, wawashumeka ezinhlangeni zefilakhisi abezihlelile ophahleni. Abantu bawaxoshe endleleni eJordani emazibukweni, sebephumile abawaxosha bavala isango. Engakalali wenyukela kuwo ophahleni, wathi kumadoda, ngiyazi ukuthi uJehova uninikile izwe, nokuthi sehlelwe ngukunesaba, nokuthi bonke abakhile ezweni baphela amandla phambi kwenu. Ngokuba sizwile ukuthi uJehova womisa amanzi olwandle olubovu phakathi kwenu ekuphumeni kwenu eGibhithe, nokuthi wenzani kuwamakhosi amabili ama-Amora engaphesheya kweJordani, oSihoni no-Ogi enawaqothulayo. Sathi sikuzwa lokho, izinhliziyo zethu zaphela amandla, akwabe kusabakho sibindi kumuntu phambi kwenu, ngokuba uJehova uNkulunkulu wenu unguNkulunkulu ezulwini phezulu nasemhlabeni phansi. Ngalokho ake nifunge manje uJehova kimi, njengokuba nginenzela umusa, ukuba nani niyenzele indlu kababa umusa, ningiphe uphawu oluqinisileyo, nisindise ubaba nomame nabafowethu nabodadewethu nabo bonke abanabo, nophula imiphefumulo yethu ekufeni. Amadoda athi kuye, mayife imiphefumulo yethu esikhundleni senu, uma ningavezi obala le ndaba yethu, siyakunenzela umusa neqiniso lapho uJehova esenikile izwe. Wayesewehlisa ngentambo ngasefasiteleni, ngokuba indlu yakhe yayingasogangeni lomuzi, wahlala ngasogangeni. Wathi kuwo, khuphukelani entabeni, funa abanixoshayo banifice, nicashe khona izinsuku ezintathu, Ukuze abanixoshayo babuye andukuba nihambe indlela yenu. Ayesethi amadoda kuye, thina sinacala ngaleso sifungo sakho sifungise sona. Uma ekufikeni kwethu ezweni ungabophi lentambo ebomvu efasiteleni osehlise ngalo, uzibuthele endlini yakho uyihlo nonyoko nabafowenu nabendlu bonke bakayihlo. Kuyakuthi lo naloyo ophumela ngaphandle kweminyango yendlu yakho, igazi lakhe libe sekhanda lakhe, thina singabi nacala. Kodwa lowo okuwe endlini igazi lakhe liyakuba sekhanda lethu uma sibeka isandla kuye. Amen. Cela ukhuleke mama Masango. Baba, siyabonga, liphilile izwi lakho nasemini. Mafunga ngajiki uNkulunkulu odalile konke. Khuluma ngalo Nkosi yami. Uthe imvula neqhwa kuyehla kubuyela ingawenza ngumsebenzi. Wathi kanjalo izwi lakhe alukwehla lingawenza umsebenzi. Gcoba incekazi yakho, khuluma imfihlakalo yakho Nkosi yami. Sikhulekela nemphefumulo yethu nenhliziyo yethu. Sithulisa ukuxokozela konke okungaminyanisa izwi lakho. Funa lingaqhumi lithele ithelo, thatha udumo lukufanele in Jesus name, amen. Hallelujah. Sisaqalile bazalwane imkhuleko. Ubaba umfundisi lokhu sihambe ngalesi siqubulo esithi sikhulisa ilevel yokukholwa. Amen bazalwane. Sikhulisa ilevel yokukholwa. Nami bazalwane ngihamba kuleso siqubulo ukuthi sikhulisa ilevel yethu yokukholwa. Sikhulisa kanjani? Ngomkhuleko bazalwane. Useke wachaza kakhulu umama Khanyile ngomkhuleko. Haleluya. Ilevel yokukholwa kwethu noma ukukhula kwethu noma ukukhula kwebandla noma ukusimama kwama families ethu ukuthi thina siye kakhulu ekukhulekeni. Haleluya. Lapha ke bazalwane sithola indaba yowesifazane uJoshua. La siyazi ukuthi uJoshua wayesekhethiwe uNkulunkulu ukuthi abathathe abantwana bakwaIsrayeli aze ayobafikisa ezweni lesethembiso. Haleluya. Ngoba ababeqale ekuqaleni base beshonile, ababe babesuke eGibhithe base beshonile bazalwane. Haleluya. Ngoba indlela yayiyinde kakhulu. Ngalesi sikhathi uNkulunkulu evusa uJoshua athi, Joshua, baweza abantwana bami baye bayofika ezweni lesethembiso. Haleluya. Into yokuqala ke kwakufanele ukuthi ayenze uJoshua ukuthi azihlole izindawo abazohamba kuzo. Haleluya. Uyathatha ke la uJoshua, uthatha amadoda amabili uyawathumela ukuba ayolihlola iJericho. Haleluya. Ngoba kwakumele ukuthi badabule badlule khona, kodwa amadoda waphuma eqala ayohlola ukuthi yini engaba isiphazamiso, singanqoba kanjani lelozwe. Haleluya. Ayaphuma lamadoda ayazidela, awazi noma ayobuya ngoba phela lapha yakhona izitha zabo. Haleluya. Uma ehamba amadoda akuthiwa afika ayangena endlini yowesifazane uRahebi. Lo wesifazane ke bamchaza umuntu wesifazane owayengayiphethe kahle. Haleluya. Kodwa ayangena amadoda endlini yakhe ngoba lo mama ungathi waye nendawo lapha nje akayidayisela khona umzimba wakhe. Haleluya. Wayengenisa nje wonke amadoda abese yena eyitholela imali ngalokho. Haleluya. Eke washo umfundisi ngesonto edlula ukuthi kwabona baxwayizi bazalwane, singababuki nje sibabukela ukuthi bangodoti bezintembi, ngoba asazi ukuthi yini engemuva okwenza ukuthi baze bebe kuleso sikhathi. Haleluya. Uma bebengena ke bangena nje kanye nawo wonke amadoda, bayahlala la. Okusho ukuthi lo wesifazane ngalesi sikhathi baningi akanake umuntu kangako, kodwa owesifazane usexwayiswa yizwi eliqhamuka enkosini ukuthi Shesha uwakhiphe lawo madoda lapho, ngoba lawo madoda azile ukuzohlola izwe. Haleluya. Into yokuqala okwakumele ukuthi ayenze lo wesifazane ukuthi awakhiphe lamadoda. Kodwa owesifazane owayengayiphethe kahle wayeseyawuthola umusa, wangavuma ukuthi anikele ngamadoda ukuthi aphumele ngaphandle, wangavuma ukuthi lamadoda abanjwe abulawe kabuhlungu phambi kwakhe. Kulo wesifazane kwambuleka amehlo ukuthi lamadoda wahambi wodwa, esikhundleni sokuba ngiwakhiphele ngaphandle, kodwa kungcono ngiwaphakamise endlini ephakemeyo. Haleluya, ngiwafihle khona. Uyawathatha amadoda kaNkuluNkulu bazalwane, lithi izwi kaNkuluNkulu wanyusela ophahleni, uyawasusa lamadoda phakathi kwamanye amadoda azothenga. Usewabonile ukuthi awahambi wodwa. Haleluya, ambethe inkazimulo kaNkuluNkulu, uyawathatha uyawashumeka phezulu ophahleni. Uyabuya uzothi usalomlayeze enkosini ukuthi hayi, afikile wona amadoda, angenile nje ngoba bahlale bengena, kodwa ngesikhathi sokuvala isango aphumile nje nawo. Amen bazalwane. Kodwa kuma kuyilawo madoda, hayi nisengawathola, phumani niwaxoshe ngeyindlela lezi, nizowathola. Angithi owesifazane ohlakaniphile, haleluya, uyawudukisa umkhondo. Kumele sibe ngabesifazane abahlakaniphile kwesinye isikhathi. Haleluya, singavumi ngezinto zikaNkuluNkulu ukuthi ziwe. Siyibandla, singavumi ngokuthi into zikaNkuluNkulu zibulawe. Haleluya. Ayaphuma ke alaba abajahayo ke, bayawajaha amadoda, bayawajaha emazibukweni kuphi kuphi, abawathola amadoda, babuyele ekhaya. Haleluya. Yabona bona basebecabanga ukuthi basebenzile baqedile, kanti okaNkuluNkulu bazalwana qedwa. Haleluya, aqedwa okaNkuluNkulu. Athi amadoda, hayi sesigijima indawo zonke Nkosi, asiwathola amadoda. Haleluya. Kusho ukuthi labuya kuba ithemba lokuthi hayi abalekile, kusho ukuthi awasekho phakathi kwethu. Amen bazalwane. Ngithanda ke lapha owesifazane kuthiwa sekuthi ke bazalwane ebusuku sokuyalalwa manje. Ngiyacabanga ukuthi sekuquiet yonke into. Lo wesifazane, ngoba ngalesi sikhathi sokuquiet bazalwane, yila thina njengebandla likaNkuluNkulu esiya khona kuNkulunkulu ngomkhuleko. Haleluya. Sezilele ingane izolokhu zithi mama, sebelela abazukulu abazolokhu bethi mama, sekuquiet, bese thina siya kuNkulunkulu. Haleluya. Uthi ke lo wesifazane ake ngenyukele kuwo kamadoda. Haleluya. Uyanyuka ke nangempela owesifazane, ufike uthi kuwo, ngempela nina ngiyazi nina ukuthi ningamadoda kaNkuluNkulu, and uNkulunkulu wenu lo nkulunkulu owomisa amanzi elwandle, bawela abantwana baseGibhithe abangathola ngisho ithonsi lamanzi. Ngiyanazi madoda ukuthi nina nalowo Nkulunkulu, hamba nalowo Nkulunkulu. Ngiyanazi futhi ukuthi lo Nkulunkulu wenu wenzani kumakhosi akwa-Amori, amakhosi aye aziwa ukuthi azikhondla khondla, kodwa ngiyazi ukuthi ukufika kwenu uNkulunkulu wenu wawenzani. Haleluya. Manje nila nizile kithi ukuzolihlola izwe, okusho ukuthi ngamanye amazwi thina sesiphelelwe ngamandla ngenxa yokuthi sokufike nina. Haleluya. Ngoba nina nihamba noNkulunkulu. Haleluya. Haleluya. Kwaze kwavuka umhlabeleli kimi othi ulwandle lwababona lwavuleka, ngoba Laba bahambi bodwa. Haleluya. Nowesifazane bazalwane wathi mayebheka wabona ukuthi ngempela laba bahambi bodwa banoNkulunkulu wabo abahamba naye. Haleluya. Kwaphela ukuthi ungowesifazane onjani, kodwa yena wafumana umusa ukuthi mina sengiwubambile umusa kaNkulunkulu ngoba sengikhulume nabantu bahamba noNkulunkulu. Haleluya. Athi-ke lo wesifazane usaxoxa nawo, uthi fungani-ke lapha kimi manje, yenzani isifungo esiyoba isiqinisekiso sokuthi uma senibhubhisa lelizwe kodwa mina ningangibulali nobaba nomama nezihlobo zami zonke, ningangibulali, kodwa yenzani isiqiniseko manje. Haleluya, haleluya. Bathi ke esakhuluma konke ukuthi abenze isiqiniseko, ngiyawathanda ke amadoda athi hawu impela sizosenza isiqiniseko. Oh, uthi kunikezana uphawu lo mama, athi kamadoda ngizonika uphawu olothi ma kubhujiswa la bonke abakho abayotholakala benalolu phawu abasobe babhubha uma bengaphakathi benophawu, uma kubhujiswa abasobe bona babhujiswa. Haleluya. Kodwa uma nina niyikhiphile le ndaba, uma nina niyikhiphile le ndaba, igazi lena lingabuzwa phezu kwethu. Kodwa uma niyigcinile le ndaba, nahlala ngaphansi kwalolu phawu nefamily yakho yonke nomama nobaba wakho, niyokusindiswa. Haleluya. Uthi akube njalo. Useyawehlisa ke amadoda ngoba indlu yakhe yayingasodongweni, iwindi maye wahlisela azokwehliseleka ngaphandle. Amen. Owesifazane bazalwane ubahlisa ngendophi ebomvu, ayehla lapha phezulu abambelele kule ndophi aze ayokwehlela ngale ngaphandle. Asethi kamadoda akube njalo, mhlazane sibuya leyo ndophi ebomvu yiyo-ke ewuphawu lokuthi nina senisindile, senisindisiwe. Amen bazalwane. Lo wesifazane ngoba la ku before Christ. Haleluya. Kungesikhathi uJesu engakafiki emhlabeni. Kodwa owesifazane siyabona ukuthi la bazalwane uyasithatha isikhundla sikaJesu, nanokuthi angingasho ukuthi akusindiswe mina ngedwa, kodwa akusindiswe abendlu yami yonke nezihlobo zami zonke. Haleluya. Bese kuthi amadoda emnikeze uphawu olubomvu, lolo olupresenta igazi likaJesu. Haleluya. Okusho ukuthi lo wesifazane uselitholile igazi likaJesu, noma ngabe uJesu akakafiki bazalwane ukuzosifela izono zethu, ngoba thina bazalwane siqinisiwe nathi ngophawu ukuthi uJesu wavuma ukulenga esiphambanweni. Haleluya. Usethi-ke leyo ndophi ebomvu iyona-ke uphawu. Bonke abendlu yakho uma bengekho ngaphansi kwalolo phahlo nalolo phawu bazofa, and abanakubuzwa kithi. Haleluya. Kodwa bonke abendlu yakho okuyothi uma kufika usuku lokubhubhisa bengaphansi kophahla olunale ndophi ebomvu bayosinda. Haleluya. Haleluya bazalwane. Ngithanda lo wesifazane bazalwane ukuthi yena siyazi ukuthi kuthiwa wayengayiphethe kahle. Kodwa wafumana umusa kaNkulunkulu ukuthi kuvulwa amehlo kamoya. Haleluya! Bekudingakala ibandla likaThixo elizokwembulwa amehlo kamoya, sidlule ezintweni esizibona ngamehlo enyama, kodwa siye sifune izinto ezisekusithakaleni njengalowo wesifazane. Haleluya! Owafumana umusa, noma ngabe kuthiwa wayengayiphethe kahle, kodwa wawufumana umusa kaNkulunkulu ngenxa yokuvulwa kwamehlo kamoya. Awavuleka amehlo kamoya kithi bazalwane siyibandla, ukuze sizokwazi ukuvikela izinto zikaNkulunkulu. Izinto zikaNkulunkulu ayingafi kithi singabazalwane, azingafi into kaNkulunkulu siyibandla elithengweyo ngegazi, kodwa uNkulunkulu akasambulele izinto zemfihlakalo. Bethi abanye bebuka izinto zezwe, bethi abanye belitshelwa iminako yezwe, kodwa thina sedlule ezweni, sithi siyakwazi wena owasifela esiphambanweni. Haleluya, haleluya! Kunezinto abazalwane siyibandla uNkulunkulu akayilethe ebandleni ukuze zizosiza ibandla, ukuze izonyusa ilevel yokukholwa kwethu, kodwa ngenxa yokuthi avaliwe amehlo ethu asiboni bazalwane, size sizibulale izinto zikaNkulunkulu, size zidliwe isitha izinto zikaNkulunkulu. Kodwa umkhuleko wami emini njengomama ngithi ake sivuleke amehlo kamoya. Haleluya! Izinto zikaNkulunkulu zingafi ngathi, ubungcwele bukaNkulunkulu bungapheli ngathi ebandleni. Haleluya! Ubungcwele bukaNkulunkulu bungafi ngathi, ebese sithi thina sokuyisikhathi samanje. Haleluya! Owesifazana akabukanga into yesikhathi samanje, kodwa wabuka into yesikhathi esizayo, ngoba wayesevulwa amehlo kamoya. Haleluya! Siyibandla, ake siphakamise ukukholwa kwethu ngokuthi sikhulise ibandla likaNkulunkulu ngokuvulwa kwamehlo ethu kamoya. Haleluya! Asikukhulekele bazalwane ukuthi kuvuleke amehlo kamoya, sibone ukuthi into ekaNkulunkulu nakho. Hawu, kwafika lo muntu omusha, lo muntu omusha ungathi uphethe into kaNkulunkulu. Haleluya! Sikwazi ukumprotect abazalwane, sikwazi ukumfihla, sengathi thi lo mama uphethe imfihlakalo kaNkulunkulu. Haleluya! Sikwazi ukumprotecta, sikhulise into uNkulunkulu akayibekile kuye. Asivuleke bobaba, sibone ukuthi hayi lensizwa, kodwa ungathi ayihambi yodwa, ungathi kunento kaNkulunkulu ekulomntwana. Haleluya! Siye siyiprotect into kaNkulunkulu, singayibulali bazalwane. Haleluya! Ngoba siyomiswa, siyosha sesikholiwe, sesifakazile, sesenze konke, kodwa uma kunemphefumulo kaNkulunkulu esingayilandanga, kunemphefumulo kaNkulunkulu ezange siyilondoloze, uNkulunkulu uyosibhubhisa kanye nababhubhayo. Haleluya, haleluya! As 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 protect bazalwane izinto zikaNkulunkulu, asibe nalo lolu phawu lobuKristu. Haleluya! Walikhalela impela owesifazane, wathi ngeke ngiyikolala ningakanginiki isifungo nophawu oluqinisekileyo. Haleluya! Uphawu olwalimele igazi likaJesu nanamhlanje lukhona. Haleluya! Kudingakala ukuthi sibe ngabazalwane abanalo uphawu, siphakathi emphakathini ongakholwa, kodwa kubonakale nje ukuthi lo mama unophawu. Haleluya! Lithi izwe likhononda, lithi izwe leza okobumnyama, kutholakala ukuthi onophawu akumele abe lapho, ngoba uma elapho uzofa afele lapho. Haleluya! Kodwa thina simelwe ukuthi siligade uphawu esinalo, ukuthi luyakhula, siyakhula, siyakhula ekubazini, siyakhula, yabo, siye kwenye ilevel, sisuke. Ngoba uma siqala ukukholwa, athi umpostoli Pawula banika ubisi ngenxa yokuthi basakhula, kodwa asiye sifike bazalwane ekukhuleni la sesifika ebudodeni obupheleleyo. Lobu bokwazi imfihlakalo ikaNkulunkulu. Haleluya. Uthi mawuhleli phansi noma uthandaza ama-intercessor mabethandaza babone babone imanga babone bazalwane ngoba malithi izwi kaNkulunkulu asibambene thina nenyama negazi kuphela kodwa kunanembuso esemoyeni esemkhathini elwa nalo wethu umbuso bazalwane. Haleluya. Uma ama-intercessor efika lapha ngo-9 ezokhuleka asuke ezobamba lemoya lemoya uSathana kayichithile ezweni ukuba izwi lakhe lingezwakali. Lemoya uSathana kayichithile ukuthi ama-families kube nokuxabana kube nokungezwani. USathane bazalwane owenza lezo zinto, kodwa uma thina simbuliwe amehlo kamoya sothi noma siye emkhulekweni sithi uNkulunkulu ngenelela lapha. Haleluya. Lapha kusadinga wethu amandla, kodwa sesidinga wakhe amandla. Ngenelela uNkulunkulu ngisho phakathi eJerusalema lakho, asingahlali namasatanisti azashaya izandla akhululeke, kodwa wathi mayengena ashise umlilo wokuthi asengene kubantwana abanophawu lukaNkulunkulu. Haleluya. Sithi ngenelela Thixo, ngenelela Simakade. Ngiyawathanda ama-intercessor and ama-intercessor wagqamile. Ama-intercessor ngeke uziwabone abantu bomkhuleko, kodwa yibo laba bazalwane abanika amandla ibandla, yibo laba bazalwane abenza nokuba sime ngenxa yomkhuleko yabo. Haleluya. Sikhuleke bazalwane, uNkulunkulu asivezele izinto okumele ukuthi siphile ngazo siyibandla lakhe. Haleluya. Ebesethi-ke lapha ya lapha engithanda khona abazalwane, sisakhuluma ngakho lokhu ukuthi lo mama ngesikhathi esesisindisileke isizwe sakubo sasinda abazalwane, asifanga, sasinda ngenxa yomama okwakuthiwa owesifazane okwakuthiwa akayiphethe kahle, ngoba uNkulunkulu akasebenzi ngokunjalo ngokubuka kwabantu ezweni, kodwa uNkulunkulu ngisho okungamanikiniki uyakuthintitha lapha ezaleni ebese sebenza ngakho. Bazalwane, siphile isizwe sikaNkulunkulu. Nalo mama bazalwane kwakumama ongelutho, kwakumama obukelwa phansi, kodwa wakwazi ukusindisa isizwe sakubo sonke. Haleluya. Wabasindisa bendlu yakhe. Haleluya. Nababedukile, nababekude naye, kodwa wabathinta ukuthi wozani, sondelani. Nathi bazalwane simele ukuthi sibe njengalomama, sibalande, sibalande bazalwane, sibalandele ophawini okuyilona lona, singahlehli. Haleluya. Ngoba bazalwane uSathane uma ebona ukuthi usondelene noNkulunkulu, ziningi nezinkinga akakulethela zona, ngoba esuku ekunyakazisa ekuvivinye efuna ukubona ukuthi ukholwa kangakanani. Asingahlehli bazalwane, kodwa okwethu konke sikuthola ukuthi sikhuleke. Haleluya. Cela umama sangaphinda angifundele laphana ke kuyizenzo 16 kuverse 25, sizwe nalapho ke uJesu ke lapha bazalwane usekhona, usezaliwe, walizala futhi ibandla ngegazi lakhe. Lapha sikhuluma ngamaqhawe angempela bazalwane, uJesu engakabikho, kodwa bona baba nokukholwa, bavulelwa izinto, imfihlakalo zikaNkulunkulu zasebenza futhi ngabo. Laphana ke kuyizenzo, izenzo, izenzo 16. Ngicela umama Masango angifundele kusukela ku-25. Isihloko sithi ukuphenduka komgciniziboshwa. Verse 25. Kepha phakathi kobusuku oPawula noSile bekhuleka bamdumisa uNkulunkulu ngamahubo, iziboshwa zabezwa. Kwavela ngokuzamazama, ngokuzuma, ukuzamazama komhlaba okukhulu, kwaze kwazanyazanyiswa izisekelo zetilongo, kwavuleka khona lapho iminyango yonke, Kwathukulula nezibopho zabo bonke. Kwathi umgciniziboshwe ephaphama, wabona iminyango yetilongo ivulekile. Wayesehosha inkemba efuna ukuzibulala, ngokuba wathi iziboshwa ziphunyukile. Kepha uPawulu wamemeza ngezwi elikhulu wathi, Ungazilimazi, ngokuba sikhona sonke. Wayesebiza izibani, wagijimela phakathi ethuthumela, wawa phansi phambi kukaPawulu noSila. Wabakhiphela ngaphandle wathi, Makhosi, ngimele ukwenzani ukuba ngisindiswe na? Bona bathi, Kholwa yiNkosi uJesu, yikhona uzakusindiswa wena nendlu yakho yonke. Base beshumayela izwi likaNkulunkulu, yena nabo bonke ababesendlini yakhe. Wabathatha ngaso leso sikhathi sasebusuku, wabageza imivimbo, wabapha wabaphathi wabaphathiswa khona lapho yena no, nabo bonke abakhe. Wayesebanyusela endlini, wababekela ukudla, wathokoza kanye nendlu yakhe yonke ngokukholwa nguNkulunkulu. Lelele mama. Siyabonga Baba, liphilile izwi lakho. Wethembekile nasemini uNkulunkulu wethu ongcwele. Sithemba ukukhuluma kwakho ngaphezulu kwakho konke ukukhuluma. Thatha udumo nezibongo kukufanele in Jesus name, amen. Nalapha abazalwane, uPaul naye la uyaboshwa abazalwane, kanti ukuboshwa kaPaul kuzosindiswa umgcini ziboshwa. Haleluya. Umgcini ziboshwa wayenesikhundla esikhulu, efundile, enakho konke, kodwa wayengazi ukuthi kanti uhamba nje uze ngoba akazani noNkulunkulu. Haleluya. Kwasekumele ukuthi kuboshwe umpostoli Paul. UPaul abazalwane siyazi ukuthi ekuqaleni naye ube uSawuli, emelene nje namakholwa, wayengabafuna abantu abakholwayo esawuSawuli. Haleluya. Wayebazonda abantu aba, wayesho konke nje akakuthandayo ngabantu abakholwayo, eze babulala futhi. Kodwa sithola ukuthi uPaul ngelinye ilanga liyambamba ivangeli. Haleluya. Uyafika uNkulunkulu kuPaul, uyambamba bazalwane, umukela naye, uthola umusa njengalo wesifazane owathi ewumuntu ongayiphethe kahle, kodwa wayesewuthola umusa kaNkulunkulu, ngoba umusa kaNkulunkulu awudalelwe abalungileyo bodwa, awudalelwe abangcono bodwa, kodwa umusa kaNkulunkulu udalelwe wonke umuntu. Haleluya. uPaul uma ese ethole umusa kaNkulunkulu akathulanga abazalwane nevangeli. Haleluya. Wayehamba eshumayela. uJesu esehambile wayehamba eshumayela, evusa abagulayo, enza konke imisebenzi benziwa uJesu ekhona. Haleluya. Uma ke sebeboshwa, beboshelwa khona lokhu ukuthi bashumayela lezi ndaba, ngoba abazalwane sizoboshwa, siboshelwa ukuthi sishumayele ivangeli, sizothukwa, sithukela ukuthi sishumayele ivangeli. Haleluya. uPaul mayesephoswe etilongweni uhamba noSila. Amen bazalwane. Ebusuku kuthiwa babemdumisa uNkulunkulu. Uma bemdumisa uNkulunkulu, ezinye iziboshwa ziyabezwa, zezwa iziboshwa ukuthi hayi lezi ziboshwa esiboshwe nazo ayifani nathi. Haleluya. Njengoba nowesifazane abona ukuthi hayi ke lamadoda awafani nalamadoda engiwaziyo. Haleluya. Zizwe iziboshwa ukuthi abafani nathi. Lithi izwi kaNkulunkulu bahuba, bamdumisa uNkulunkulu. Ngesikhathi behuba kuthiwa kwazamazama, kwaye kwanyakaza abazalwane izakhiwo zonke zejele. Haleluya. Kwathi ababoshiweyo ozankosi bagqashulwa, ngoba sokuthintwa amazulu. Lapho kufika khona izulu bazalwane akusali kunjalo, kodwa Kodwa uma selifikile izulu liwumaphihliza, liyagqabula, liyavula iminyango evaliweyo uma selifikile izulu. Haleluya! Kuthiwa ke bazalwane besacula kanjalo, zabezwa iboshwa, zathi ziyibona iboshwa, zabona konke kugqabuka kuhlala phansi. Haleluya! Zamangala iboshwa, zaba nokwesaba ukuthi kwenzakalani. Iminyango kuthiwa abazalwane yavuleka. Haleluya! Umgcini ziboshwa uma ephaphama, uphaphama konke kuvuliwe. Haleluya! Konke kuvuliwe. Wavele wathi hayi, umsebenzi wami uphelile makunje, ngizobulawa ngoba ngikhiphe zonke iboshwa. And kuze kwaphuma nalezi impela engophawula ebe eziyingozi emphakathini, okusho ukuthi manje angivele ngizibulale. Haleluya! Uyesaba unokuthuthumela, ayihoshe inkemba. Lithi izwi kaNkulunkulu ayihoshe inkemba. Uma ethi uyayibulala, amemeze umpostoli Pawulu ngezwi elikhulu athi ungazilimazi ngoba sikhona sonke. Ungazilimazi ngoba sikhona sonke. Ungazilimazi ngoba siphelele. Ungazilimazi, sikhona sonke. Kuthiwa kwangazuthi khona ukuthi hlwe wagijima kwakhanyiswa izibani. Uma sekukhanya izibani uyabona nangempela iboshwa, kodwa ozankosi basukile kuzo, kodwa simile bazalwane. Kuthiwa umgcini iboshwa wagijima waya kompostoli Paul, wafika waguqa phansi wathi mina ngingenza njani ukuze ngisindiswe? Haleluya! Bekudingakala abazalwane kulesi sikhathi samanje, abazalwane abazoma bemele ivangeli, bengenandaba ukuthi anginakudla endlini, bengabi nandaba ukuthi iy'ngane zethu zicwile kuma-drugs, kodwa bethi thina sizomela uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu uzokwenza, uzonyakazisa, azizukulimala, azizukuzilimaza. Kudingakala omama kulesi sikhathi abazobhinca bebophe ekhalweni labo, bebhince ngomkhuleko kaNkulunkulu, bekhulekela isizwe ukuthi isizwe singabhubhi, sikhona, singazilimazi. Ungazilimazi, sikhona sonke. Nawe bawusubona ukuthi kubheda kakhulu empilweni yakho, ungazilimazi, ungazilimazi mntakamama, ungazilimazi mntu omusha, akukabhedi kakhulu, ungazilimazi, uNkulunkulu khona. Haleluya! Umgcini siboshwa waphenduka kusukela ngaleso sikhathi, wayibona kuwuye ofanele ukuthi abageze imivimbo abasebeshaywe yona. Haleluya! Sizofakaza ngelinye ilanga bazalwane, imivimbo esinayo emzimbeni yethu, sizofakaza ukuthi kungenxa yevangeli. Haleluya! Haleluya! Umama Khanyile uyafakaza, ufakaza ngokwenzekile bazalwane, sizofakaza nathi. Ngike ngathi kwesikhuleka nabo, sesikhuleka ebusuku, ngithi ngelinye ilanga ngifuna ukufakaza ngokuthi sime ngikuso, ngelinye ilanga sizophela. Haleluya! Angizukuqedwa isimo, kodwa isimo esizophela, bese mina ngiyama ngiyafakaza ukuthi kwake kwaba njena empilweni yami. Haleluya! Sifuna abazalwane, abazalwane abazaba nobufakazi ukuthi siyamazi uNkulunkulu, ukuthi uyangenelela abazalwane ezintweni zethu. Malibongwe igama likaJesu. Ungazilimazi mama, ungazilimazi baba, ungazilimazi bakhokheli bami, ningazilimazi. Kube ngathi anenzanga lutho, kube ngathi anifundisanga lutho. Uma iy'ngane zethu sezenza lokhu, bese nize nizeya nibona ngathi niphelelwa ngamandla, ningazilimazi. Khona uNkulunkulu, khona uNkulunkulu, khona ukhona, khona yena ukhona, uzovusa konke. Khona uNkulunkulu, khona uNkulunkulu. Hleli wedwa endlini yakho, ungenakudla, ungenamali, Ngegama likaJesu. Haleluya. Khona uNkulunkulu umuntu omusha ungakawutholi umsebenzi, usufake kaningi ama-CV ungakatholi laphayana nalaphana, kodwa ukhona uNkulunkulu. Ungazilimazi ngalokothu, uzilimaze, ngoba uNkulunkulu uyaphila, uphelele, uyikho konke. Haleluya. Lapha kumaHebheru, ngicela ungifundele, sengiyaqeda. Mama Masango, uzongifundela nje u-31 kuphela, maHebheru 11. Khona bazalwane uNkulunkulu. Haleluya, haleluya. Singazilimazi ingane zomama. Aku-late, kuseyisi isikhathi, akukho late. Haleluya. Kodwa ukhona uNkulunkulu, khona uNkulunkulu. Haleluya. NgamaHebheru 11. Ngokukholwa uRahabi isifeba kabhubhanga kanye nabangalalelanga, esezamukele izinhloli ngokuthula. Amen. Niyezwa bazalwane, lo okwakuthiwa ungowesifazane ongayiphethe kahle, kodwa ekugcineni siyamthola emlandweni lapha kubekwe khona amaqhawe enkolo. uRaheli usekhona bazalwane, ngenxa yokulalela, walalela uNkulunkulu, wayisindisa inhloli. Namhlanje siyamthola ukhona bazalwane emlandweni yokuthi wasindisa abantwana bakaNkulunkulu, kwaye kwasinda nendlu yakhe. Nompostoli Paul ukhona lapha nabazalwane emlandweni, ukuthi naye ungomunye owaba yiqhawe, wamlwela uNkulunkulu, wangavuma bazalwane ukuthi izimo zimudle, kodwa kwawuyena odla izimo. Haleluya. Sizosho njalo si department yomama, sithi sizongena ebukhoneni bukaNkulunkulu, siyolidla ifa lasezulwini uma siyolalela bese siyayenza intando kaNkulunkulu, singabheki, singazilimazi ngezinto ezikhona. Siyongena embusweni kaNkulunkulu, siyoyithola imiqhele. Ikhona bazalwane imiqhele. Haleluya. Ibekelwe wona amaqhawe ayoma ngelinye ilanga athi siyimidwayidwa, kodwa sathi asinakusuka kuNkulunkulu, noma singaba kanjena, noma singafika amehlo engasaphelele, noma singafika izandla engasaphelele, kodwa uma sifikile ebusweni bukaNkulunkulu, haleluya, siyongena nathi, siyobizwa ngamaqhawe uma sigcinile intando kaNkulunkulu sayenza. Haleluya. Ambulwa amehlo kamoya, sizibone izinto ezisemthethweni kaNkulunkulu. Cela umama Gwamanda eze ngaphambili bazalwane, asikhulekele. Khona uNkulunkulu bazalwane, khona nasemini. Singazilimazi bazalwane, ukhona, ukhona yena, uyasithanda namhlanje, uyasibekezelela. Haleluya. Ungcwele Baba wethu onamandla onke. Ungcwele uNkulunkulu onguyise wenkosi yethu Jesu. Ungcwele simakade, wena odalile amazulu nomhlaba. Wena ozwi lakho linamandla, ligcwele inkazimulo nasemini namhlanje. Baba, siyabonga egameni likaJesu waseNazaretha. Uthe libuyele emumva lilambatha lingawenzanga umsebenzi. Siyakholwa, siyethemba namhlanje, siyabonga ukuthi lizophelelisa umsebenzi kulo naloyo olizwile, walemukela, walalela. Baba wethu ongcwele, siyabonga. Akekho uNkulunkulu onjengawe kothixo bonke, akekho nongalinganiswa nawe. Wena wedwa emini unguJehova ophilayo, wena wedwa ungomiyo nothembekile, wena wedwa ungoqinisileyo. Baba, siyabonga, sikunika udumo nenkazimulo. Baba wethu ongcwele, siyakudumisa Baba wethu ongcwele ngomsebenzi wonke wosuku lwanamhlanje, ubufakazi uNkulunkulu wethu ongcwele, amazwi ahlakaniphileyo, amazwi asiqinisayo, amazwi asimisa ithemba. Baba, siyabonga, sikunika udumo egameni likaJesu. Akukho uNkulunkulu wethu okwahlulayo, akukho kungenzeki kuwe, ngoba uNkulunkulu wawo uNkulunkulu. Ngoba uyinkosi emiyo njalo. Baba wethu ongcwele siyabonga. Busisa umntwana wakho okhulume ngaye namhlanje. Usuku nosuku wambula izambulo, izinto ezinkulu eziqinisileyo. Sikunika udumo singabantwana bakho siwumzimba kaKristu. Sisazophuma uNkulunkulu wethu. Izwi lakho moya ongcwele malingantshontshwa yisitha, kodwa malibuse mayi njalo usuku nosuku egameni likaKristu.